awumuvu kancane ukuthi two ngasho uyakhombisa ubuso cha manje uyafanele wenze njalo lo baba Uma mali isichana awuzwe noma bengizoza endabeni hey uthikaya ngeke bakhulube haroze ngathi ngoba kuyifisi basho ya record eqinisweni baholi eqinisweni baholi mhlawumbe sikusho lokhu alibele ngibalo ngapha eqinisweni bafowethu njengoba seyikhona sishawele indaba yokuthi kunomama abasikecha kakhulu kufanele sifike kahle sifike ifurniture sikwazi ukufakela ifurniture umndeni ngoba siyazi bese awukhona sikufakela kahle ifurniture umndeni unfortunately party ke sekufikile njengamanje ke sizoqinisekisa lokho ukuthi usuku lwakusasa lukamongameli wethu luzofika naye mayifika lapha efica ukuclean efica zonke izinto ezisethekile engicabanga ukuthi ke ushene njengekhansela elikhona lapha endaweni udame evisita nje senzele ukulungiselela usuku lwakusasa umengameli engafiki kunalokho yanakhashana soqonqotha ilokho baholi bami ngenzela ukuthi sithi sibuso ukuthi ku right ngapha emakameleni ngofuthi kodwa phela sibe sinaso isithombe sisonke ukuthi kwenzakalani bese sivumelene mhlawumbe ukuthi community wethu ubabukhoza isimo njengalesi salomsebenzi sifisa ukuthi asikhulekele nje asibongele nakuNkulunkulu nakumdali namandla umuntu awacoshile ukuba sizifinyelele umnqonzo khansela ukuba kube khona lolu mdomo kulomfuthu owaphazamiseka ngekhathi zama-manifesto ama-election isacela nje sikumthandazo wethembekile Jesu wethembekile Jesu amalanga Jesu uthembekile ngisho ngoba sokuhanjwe iprocess ende noma ibanga elide sikhulekela ukuthi uNkulunkulu enze kanje ngoba thina enkatheni
sikhulela ukuthi uNkulunkulu yena ungumholi wethu ohlala sihola kuzo zonke indlela esihambayo. Ukuba kwaleli dokodo noma kuleli tende sikolo namhlanje kungenxa kaJesu. Amen. Amen. Awafike amabhawodi asale ngephula. Cha sebeuphumile wodwa ngani. Asaye khona. Ayofika ekuseni. Okay. Uzama ekuseni. Bese singena lapha idodana. Tembekile we tembekile System yonke lesibili kamera. Dilole likhulu Umbhede ubona ukuthi cha. Abona mazayizayo. Yeah. Yini mazayizayo? Pakistan. Oh yes, ubekuzani ngobuyazi. Akanilo bona. Amanye amazwe edlale le headboard iyafana nomuntu. Iyafana kodwa ihluke lapha nangendlela ome ngayo leyo plan. Hayi kuhle. Amithike ikhishi lakhe ke leli. Ikhishi lakhe lapha. And la vele la vule. La vele la Futhi unomama wakhe. ngibongela uma wakhe bese. Yazi ngibongela uma wakhe. Aqobe notamatisi ayanisi lapha. Imithengele la amafuneka Ayaqobele lapha. Aqede nasitofu khona Kodwa lapha. ngiyambongela uma. Ashaya iqanda khona akuphohloza. Yazi ngiyambongela mama. Mayifudukeza afudumeze amayiqokeleze lapha. No, mhlonishwa ukhansela nosomlomo wethu. Asithokoze kakhulu. Abaholi besiyingi nje ubabona bekhona futhi. Vele isimo asifuni ukusikhomba komuntu kunjalo kodwa uzokwenza isiqiniseko sokugculiseka nanokuthi sibesebenze nanawe mfowethu singakushiyi wedwa le ukuba sibone njengoba sishilo ekuqaleni ukuthi kahle kahle besithi sizofika ekuseni mhlungu bese encwabeni cause encwabeni khombethe umamela khombethe umamhlema yini bese encwabeni bese semncwabeni nje singeke siyeke futhi kuyongoba bekade ngakho ke somlomo mhlonishwa ikhansela sibona ngasengathi kwenzeke kahle uma ubuka la siyakholwa ukuthi nomengameli wethu umsebenzi wakhe azowenza kusasa ngoba sizolungisela yena ukuthi kungabikho kulihlazo azokufica lapha siyazi ukuthi umsebenzi omkhulu okamengameli okusukeni lwakusasa thina nje besenza lokho kuyi-dry run uma kuzoba ne-event yoba siyazi ukuthi kuba ne-dry run esizohlangana khona sibone ukuthi izinto sethike ngendlela eyiyo ngakho-ke baholi be-IFP ondini cha ngazi nginganikela nakini bafuthu ngeke ukukhulume mina ukuncoma insebenze khona
abasamariya bethu abahle nginikela le noma ubani baholi muphi umsebenzi asithokoze sihlalo singabe sisathatha amaseko akude kakhulu umsebenzi omhle kanje sithi ekhaya kwaNdaba Ezitha siyiqembu le-IFP ngoba umndeni wakwaZulu lo esibona namhlanje umfowethu lo owenze lo msebenzi omhle kangaka usezohlala nethezeke azizwe nesithunzi naye iqembu le-IFP lithi-ke nababuthakathaka nabanjani fanele behlale bephakathi kulona nabo ngoba behlale bephakathi iqembu le-IFP imisebenzi ke le eyenziwe iqembu le-IFP sihlalo nabaholi bonke besiko wathi into lapho ngene mayisishiya singami lapha igijima khona siqhubekele phambili namhlanje namanje umengameli ubefika kusasa eqhubha phela ukuthi njengesiko sahlale phansi sakubuka lokho sakuxoxa ukusana nomndeni wasekhaya kwaZulu bona uNdaba Ezitha sathi cha kumfanelekile umfowethu ucomrade ukuthi akwazi ukuthi azuze isakhiwo esinjengalesi esifanele ukuthi ngosuku ayilimale ngaso ngempela iqembu le-IFP laliyonqoba kwayena wayiyonqoba kodwa namhlanje ke nakusasa kuzobe sekunqoba yena iqobo lwakhe nomndeni wakhe kwaZulu asithokozeni baholi sonke sisho siphume phandle sithi i-IFP khona phakathi kwabantu nathi sikhona sayiholi i-IFP singabaholi be-IFP sisekhona siphakathi kwabo futhi aqhubeke nje basethembe kanjalo ngoba nathi siyabethemba baholi bethu abazobenza umsebenzi wakusasa sihlale siye ngiyathokoza kakhulu yona ubhala we-IFP mina angithokoze shenge nami shenge uyazi ukuthi silokwenzeka silokusiphansi phezulu kunjalo sihamba naye ebhedlela mfowethu ubelokhu esiwayikati abazali bakhe abangofakazi mhlawumbe sithelwini sayistenga more than 10 times i-IFP lokhu ibathatha abazali sisuke kuthiwa sese-Albert siphinde siye-Albert so akubanga ukuthi sekuthengwa amehlo into nje eyaba buhlungu kubo bonke ke futhi ngoba ukhansela wethu nje somlomo wethu washiya istadium wabuya shenge wezana esigamekweni siyafuna nje ukusho ukuthi kwaku iplan kaNkulunkulu ngoba masikhumbula kahle ibhasi lethu laliphanchile linelish then amabhasi ayigijima u2 yiwo ladala ingozi ngoba wavula decide udriver kodwa futhi siyambonga nakuthi acabange kangcono ngoba mhlawumbe ubwangena kulomini nabe kwabakhulu kodwa nje sibona isimo ngendlela okuyisa uNkulunkulu aphakamise isandla mawungabuka ukuthi futhi babehleli kuMagadas lapha ibhasi ladlula nabo kodwa bangathinteka kangalendlela ngoba iphila umfuthu siyajabula kuyiplan kaNkulunkulu ke sizalwa singazi ukuthi siyofaka kanjani basho njalo emaromeni but asasofelaphi sofa sinjani yobe kunjani but sithokozela ukuthi i-IFP ihambe nalokho wethu kwaze kwasekugcineni siyathokoza cha usihlalo ukuthokoza nje umsebenzi omuhle kangaka owenziwe isingi sethu sasondini ngoba inhlelo zonke kusukela eqala ukungena esibhedlela engakaboni engakezwa ngoba ubona ngisho umnyakaza wekhanda ukuthi akezwa lutho akaboni lutho emehlweni isingi sasondini sasilokhu siseduzana imoto ifika liyana izulu lapha kubiye kube nenselelo uma linile izulu imoto singahambi kodwa iphoqelela imoto ngoba izothatha umndeni uhambe eAlbert uhambe eStenga isingi sethu nje siholwa umfowethu uBR Buthelezi ngifisa nje kakhulu ngoba ukube isingi sasondini besinganakekeli singaphushi imigomo eyabekwa umsunguli weqembu umntwana waphinda ngene eqhutshwa umengameli uNgotsha njengamanje kungabe naso sayihlalela nje phansi sayizingelela sona safuna abasamariya ukuze abe nophahla olufuze lolu ngiyafisa nje ukuthokoza kakhulu esingeni sasondeni eqembini lami lenkatha yenkululeko yesizwe futhi ke kuqala kwakhiwa lendlu iqembu ubuholi bonke besiyeni belokhu kufika bufika usuku nosuku buzobheka iprogress yomsebenzi usuku nosuku namhlanje nje naye ukuthi ngoba niqala ukuzala benaqala kungaka le ndawo ingakayenziwa ngisho ukwenziwa manje ke nenza umsebenzi wenjena namhlanje ukuze ukuthi kufike umengameli
kube yonke into isendleleni eyiyona yona ngoba vele benilokhu nifika usuku nosuku njengesingi sasondini emfisa ke kakhulu njengekhansela nami ukuthokoza kakhulu ngoba amalunga eqembu lenkatha agcina ngisho noma iyona iIFP kodwa ugcina engabi nalo ugqozi lokujoina iIFP uma abalandeli nabathanda inkatha benzakalwe izehlakalo ezenzakale umfowethu lo kwaZulu bebona benganako kodwa manje lento eyenziwe isingi sethu sasondini esolwa uBR Buthelezi kwenza ukuthi nomuntu obemathintanyawo enkatha azizwe vuseleleke ukuthi ngiyafuna ukujoina inkatha ngoba ayichithanga cala mayenze lo msebenzi omhle kangaka nganamagama amafishane ke ngifisa ke ukuthokoza kakhulu Sisubhala ngokombe umamfene. Ngithokoza kakhulu shenge sihlalo wethu ithuba ongipha lona. Ngiyakhumbula nje njengoba ushenge ikhansela kaBhesha ukuthi sasihamba sombona ngahamba nami ngombona inkosi Albert. Ngifica esaqulekile ejangula ungazi noma uzosinda noma uzobanjani. Kodwa uthi uma ukhuluma naye umthinda umbona ukuthi ngathi uyalalela kodwa unconscious isimo sasitense kakhulu umuntu uyathokoza noma ngabe egcineni siyamphepisela ukuthi umlenze ulahlekile siyamphepisela kodwa uNkulunkulu uyakhanda amacebo ukuthi umuntu uya kanjani empilo kodwa ke nje engithanda ukugcizelela nami ukuthi ezintweni zonke uNkulunkulu siyambonga ngoba ngaphandle kwakhe izinto azenzeki kahle mhlambe ukhomlethu uhlalo weMen's Brigade ngokuzivala sasesivala sibeke sayenze uPhamangete ngoba sesikhuluma sonke ngoba vele sonke sijabulile hamba ngibuyisele kuMangete bese uhlalo weMen's Brigade konke uNamhlenga bese esibekela bekade sesivalele siyacela ukuthi ukhomlethu uMangete ngoba sesikhombile emholi ukuthi ube ubekayo. Hayi siyabonga umsebenzi we-IFP siyayibonga nathi besiyingxenye ye-IFP wonke lo msebenzi ngakho sibonga uNkulunkulu ongenile wenza ukuthi konke esikwenzayo cace besobala ukuthi senza into ekugcineni enomphumela omuhle. Nami ngifisa ukuzwakalisa okukhulu ukuthokoza. Ngifisa ukuzwakalisa okukhulu ukuthokoza egameni labantu besifazane uzaliwe. Unomama lo. Uzaliwe. Angixolisa shenge ukuthi bengilokhu ngiphamba ngithengele phela noma ubhobho nje. Atholakala. Kodwa inhliziyo yami nenhliziyo yethu njengabantu besifazane sizwakalisa okukhulu ukuthokoza njenganamhlanje sibuka lokhuya kwakushiwo umntwana athi umntwana Ntombi enkulu athi ngithembele kini umntwana ubethembele kubantu besifazane nasentsheni athi beletheni phela intsha yenu nihambe nayo. Kodwa namhlanje iqembu le-IFP lenze lokho. Ngimbongela kakhulu ke umama. Akekho umuntu engimthokozela njengalokho. Ngiyakhumbula ngisimfice lapha ekhaya ethi Nkosi yami anginayo ngishini yokuthi ke njengoba senjena nje uzohlalaphi. Kodwa namhlanje uNkulunkulu ufezile ngeqembu le-IFP. Sibonge nase ekhanseleni lethu ngoba ngenxa nayo umfutho naye abenawo umbona ukuthi unegozi lokuthi iIFP ayibonakale ayizwakale ayenze umsebenzi. Sithokoza kakhulu oshenge siyathokoza. Asikhuleke. uNkulunkulu wasendulo uNkulunkulu wethu ufanele udumo lokufanele uNkulunkulu wethu ongcwele. Ngelinye ilanga wabakhipha abantwana bakwaIsrayeli wabakhipha eGibhite. Usikhiphile nathi nomndeni wakwaZulu eGibhite ebelubuhlungu. Wathi mase wawelisa ulwandle olubomvu
zashumpuka amasondo ey'moto zikafako kodwa kwathi ezabantwana bakwa-Israyeli zahamba zazowelela ngaphesheya sibonga uwena siwelele ngaphesheya sinikela nomsebenzi wonke wakusasa siwunikele esandleni sakho esipheleleyo ngoJesu Kristu Nkosi yethu amen. La sambele endaweni ke yakwaCeza ngakusegazini mayekuphila egazini la owaba khona ke isigameko esenzeka ngonyaka odlule kodwa bazothatha besibeke abaholi kwabe khona abaholi beIFP kuyibona ke sibona kunesakhiwo esihle esikhonela abasakheleke umfowethu kuyena kwaba sengozini nje asikube sikwamukela. Ngiyanibingelela baqosheli bendaba ngiyanibingelela ngenhlonipho nangentokozo enkulu ba. Siyathokoza awusithatha usibeke ngoba nila ngizokwenza kungani la. Njoba silapha baqosheli bendaba sikhulu besiyingi ngoba nesibona samsana nekhansela lethu eliphinde libe usomlomo lapho. Size lapha ke ngokuzoqinisekisa kuzokwenza isiqiniseko ngoba sathi usuku lwakusasa usuku lwingqayizivele. Lapho sizobe sinomengameli wethu uVF Hlabisa ozobe ezophothula ngokusemthethweni lomsebenzi owenziwe ubuholi basondile owenziwe yiIFP ehola lapho ndini esuka isebenza kanye nabo abafowethu osomlomo. Ngamanye amazwi usuku lwanamhlanje ngoba nisibona nje sikhona lapha nje akakwazi phela ukuthi afike umengameli efike amagabati singawanyathelile. Sizonyathela amagabati sizokwenza isiqiniseko sokuthi zonke izinto okufanele afike ayifice ilungile kube namuhla seyilungile. Ngakho nje bathi nisibona ke singaphakathi lapha ngeke ngasho iqaleni ukuthi kahle kahle besiyibophezela ukuthi sizawufika ekseni sikwazi ukufika ngoba sazivela nefinisher esizoyifaka la izofika ifikile ke ifike ngezikhathi mangaphosisi zabo 11 ngeshwa besithunywe emsebenzini ehlukahlukene kunemingcwabe besi-attendayo kunemsebenzi eminingi ehlukahlukene yeqembu. Yingakho ke nisibona ke bafuthu sikhona namuhla sivele ngazo lezi zikhathi sizoqinisekisa khona lokho sesibonile ngaphakathi sabona ukuthi umsebenzi muhle sabona nalokho kuzongena khona umfowethu lo owalimala kahle ukuveza isithombe esikhulu umfowethu walimala ngawo umsebenzi weIFP njoba sasiya kuyimanifesto yethu ngonyaka odlule eThekwini eMabhida stadium eMabhida waphazamiseka kwalimala ke ngakho ke iIFP ingeke ke ihlale ingakwenzi konke lokho ekwenzile ngoba nibona nje kunesakhiwo esikhulu kangaka nje umdala khona akuzukulubuyisela unyawo lokho okuyisakhiwo kodwa ukuzwelana naye nomndeni kulesi simo esamehlelayo ngoba wayehambe lapha eyojabula kanye nathi emsebenzini weIFP. Ngakho ke namhla sizokwenza lokho njengoba nisibona sihamba nabaholi nje sizokwenza isiqiniseko indinazi umholi sebeyakhile umholi wethu omkhulu uyena ozokwenza isiqiniseko sokuthi ke uyabusisa ngokusemthethweni. Siyathokoza so Alice mhlambe eshenge njengoba ngibheka isigceme sakho sonke kulokhu nje kuwe imizwa yakhe ithi ngeswele na uyichaza imizwa yami ukuthi njani. Ngijabule ngendlela yokungifikisela inyembezi uma ngicabanga ngizwa nje ucingo ngiphakathi estadium eMabhida kuthiwa onke amalunga ohambisana nawo asevelelwe ingozi. Ngaphambana nezimoto ku freeway ngibheke khona ngingasaboni nasemehlweni mangifika ngicosha ukuthi abathathu balimele okwabathathu oyedwa usephuthunyiswe Steng ababili belashelwa khona phansi base ambulance. Ngangisuka khona lapho ngibheke Steng ngacosha ukuthi angikwazi ukumbona ngabuyela eMabhida ngavuka ngakusasa ngabuyela khona Steng ngacosha ukuthi akakwazi ukubona akakwazi ukukhuluma uyabona nje namhlanje lo angikwazi ukuchaza umuzwa engikuwona uma kubuya konke lokho abese kuba khona injabulo enkulu eMathaya engikwenzelwe isingi sethu sasondini engikwenzelwe iqembu leIFP ngiswele ukuchaza kakhulu kangaka nje sakazi wami nabalaleli udadewethu nje omunye walimala wasenziwa ngihlale kwaButhelezi namanje nje usahamba isibedlela ingalo yakhe yachachamba ingalo kodwa yena akakufananga isehlo sakhe nesikambude wakwaZulu okuyena wazi walahlekelwa umlenze. Uyabona nje into eyenzeke namhlanje impela angikwazi ukuyichaza ukuthi ubuhle bakhona bunjani. So mhlambe ke esesiphetha ngaba ukuthi omunye ngabuza ukuthi
mhlawumbe ikhona nendlela kakhulukazi emhlomulweni kahulumeni ukutheni njengoba senimakhele uzokwazi ukuphile lapha ekhaya mhlawumbe emhlomulweni kahulumeni njengama grant abakhona nizokwazi ukumbhekela ukuthi akwazi ukuqhubeka ayiphilise khona indlela yebo njengamanje nje nabe udaba lwakhe okuqala bekusasebenza udaba lokuthi ngoba walimalele emgwaqeni axoshe ngendlela leyo kufanele ayixoshe ngokwarafu kodwa ke ngokahulumeni sisenhlelweni zokuthi abhaliseke akwazi ukuxosha isibonelelo njengabo bonke abantu ngiseduzane kwakhe umndeni wakwaZulu useduzane kwami ukuphila kwawo usuku nosuku ngihlezi ngingxenye yakho sobona ukuthi egcineni kwenzakala kanjani so kwalesi ngathina wakho ukugcina ke nje emphakathini emalungeni enkatha na wonke umphakathi owakhele ngingathi njena ongakaboni ukuthi inkatha yenzani akhankaswa alukho ukhetho likhona umsakazi wami njengamanje alukho asilazi nokuthi liyoba nini lolu ukhetho likhona kodwa nje inkatha isebenza ukhetho likhona ukhetha lukho ongakaboni ukuthi inkatha noma umsakazi wami mawuhamba ujikeleza leli esakhile uyabona ukuthi bebengachithi icala benza isibuko ongasazi ukusichaza manje ke bonke abantu abeze enkatheni eqembeni lomntwana waphinda ngenelo olwa umengameli uVF Hlabisa okuyena oseyithendeni zomntwana owenza njengapha manje ke osabheke kokunye uyiphuthisela nje ngokuhle wonke ngoba ngisho kuthiwa uvelelwe inkingi iqembu lenkatha liseduze kwakho isibonele sihle kakhulu sokuthi ngisho usenkingeni iqembu leIFP liseduze kwakho nakho umndeni wakwaZulu ubungazi ukuthi uzokwenza njani ngesimo sakho namhlanje uyahleka uyaphuphuma injabulo ngenxa yeqembu leIFP sonke asijoyine iqembu leIFP Sithola kakhulu asingayikwazi bakhona labo abanengi eniyabona kukhona okwenzakalayo mhlambe nje owakho nje ongawasha emphakathini ngiyabonga ithuba ngisenge kakhulu uma ngimemela ngiyayesiyingi lo muntu olimele umuntu omusha olimele umuntu oyintsha ingane ke thina ngesingathi ingane so umuntu omusha wonke umuntu usuke nethemba nefiso ukuthi ngizokwenza lokho ngenze ithemba ke elacishe lahleka ngalesi sikhathi libuyile njengamanje umuntu noma ngabe iyabezelekile njengoba sisho uhamba nge-wheelchair kodwa usangaba yini noma yini afisa ukuba yiyona ama-possibilities maningi ngamanye amazwi ukuthi njena uma naye esekwemukele athole i-support impilo izoqhubeka njengoba bengike ngasho ukuthi noma kukhona ukuthi walahlekelwa umlenze kodwa empilweni izinto ziyenzeka beyingenzeka ngisho nangenye indlela into sekuthenini uma ethola usizo lokuthi akwemukele osebenzakele akwazi ukuthi aqhubekele phambili siyakholwa ukuthi lokhu kuyingxenye ukuthi akakwazi ukuthi aqhubekele phambili akakwazi ukuthi azethembe akakwazi ukuthi avuka ithathe mhlambe mama wena sisiphetha ngabheka la kade ngeke ngambona nami nje mhlambe njengentathele ekhuluma esayidini lakhe lokuthi into enayifisayo ekuzenzeni mhlambe njengoba kuba khona ukuthi mawulimele engozini yemonto khona lokho mhlambe kwazi ukuthi ngokwezimali uzothola imali eziningi ibheka ngokwama advice ukuthi mhlambe kakhulukazi kubantu abasuke bembhekile njengomama uyimbokode isiphi isiluleko ongambheka phela lento sikhuluma nge-lifetime njengamanje njengoba kusuka manje sekhunjwa ngempilo yakhe yonke ikupha ngaqinisekisa okungamazi ukumsustain njengengane ukuthi kusuka manje akwazi ukuhamba ibanga elide ezintweni ezincane ezimhlomulo uhulumeni angambhekelela kuzo neqembu lenkathi nimbhekelela kuzo mhlambe ngaqala ngokuthi uma ekwazi ukuthi afunde ekuthanda ukufunda kumvuma angaqinisela ngoba khona imhlomulo engavela lapha nalapha kodwa isikhathi esiningi ayikwazi ukuthi iqhube nempilo yakho yonke idlulisa nje ezintweni ezithize so ngamanye amazwi mina ngakhuthaza ukuthi afocus on-personal development lokho uma ekuthola siyambonga uNkulunkulu but into yomphilisa for life ukuthi yena azakhe abe umuntu onolayini awulandelayo ozohlala naye impilo yakhe yonke siyathokoza kakhulu asiphethe ukuthi manga eceleni ukuthi sisazi siyazi ukuthi izobe kunomunganelo ozobe khona mhlawumbe nje kungathini ikhwela ngomshana simemezelo ngaba naso angithokoze ngifisa nje ukumemezela kubantu bonke nje noma ngaba uyinkatha noma bakayona inkatha
eze azobona umsebenzi wenkathi ukuthi uma sithi inkathi yanakekela sithi inkatha ikubantu sisuke sisho ukuthini ngakho ngimema wonke nje kumphakathi walapha kwaCeza omenyiwe ukuthi uze ngobuningi bawo uzolalela umengameli wenkatha ekhuluma ezobe ekhuluma nabantu benkatha akhulume nomuntu ongeyona inkatha lo muntu ongeyona inkatha avula amehlo abone ukuthi kanti inkathi mithi kubantu isho ukuthini kanti inkathi mithi yanakekela isho ukuthini ngasho leso sibonezelo ngesami ukuthi ngimema wonke eze azolalela umengameli Sithokoza kakhulu sibuka sikhalisini ethena nasephasana Siyathokoza Patisiwa le. Mazo imike ngagesi ayisusela bafo izobuye iqhubeke uma sesambile abahleli shathi babeke hayi bafana bomlungu Yabonga. Siyabonga madokotela ukuphinde kusiyaminyaka exactly especially kodwa ngijabula manje ukuthi usuphumile nawo bese kusewafika isikhathi siyabonga abangafiki ndaba ezinhle injani makete siyaphila ndaba ezinhle sami Ndaba ezinhle sibonga khona kini nonke siyabonga makete sizolandela umbono loyinsizwa ngoba insizwa ngayigcina umke wayibona esibhedlela siyajabula ukuthi ngiyathokoza
ukuthi ngizokhuluma nalo ngakubona ku-TV khuluma amazwi wawakhuluma ku-TV ngisawazi soka ke ngaphakathi ayekhombisa ukuthi lo muntu uyophila mina ngathi hayi okusho ukuthi lapha ngabona khona ukuthi iqembu le-IFP liyasebenza futhi liyakhana futhi liyakwenza ukuthi umphefumulo wakho ungawalahla amathemba ahlale khona ngawathola amathemba ngokwakhulunywa nguwe ngikubona ku-TV ngingakukhulumi nawo umlomo nomlomo kodwa wakushona namhlanje ngikubona kuyasebenza lokho wakusho ku-TV hhayi ukukhuluma nami. Siyabonga Magema ngoba kusazoqala uhlelo oluqondileyo uzothola ithuba lokuphawula kodwa nathi kuyasithokozisa nje ukuthi semukele ubaba ekhaya ngicabanga ukuthi uzosihola umfowethu uThelezi Ndabezitha sibingelele siyathokoza kakhulu Bulawayo ukuba kule nkonzo sibe nawe ngibingelele inkosi yesizwe Banana siyathokoza kakhulu sibingelele ibamba inkosi lesizwe sabaThelezi Shebe Sokanisa siyathokoza lana sibingelele abasebenzisi bonke amakhansela akhona amavolunteer onke akhona sizocela ke njengamanje ukuthi ke abaholi bethu singene ngaphakathi ngiyekhohle ukubingelela umhlonishwa meya okhona ngibona njengamanje umhlonishwa meya baqulusi okhona ngibonayo abaholi be-district esibabonayo siyathokoza kakhulu baholi ukuthi sibe ndawonye sizocela abaholi bisivulele nje kahle lapho ngoba sekuzongena abaholi bethu sibe simquba ngendlela ekwethu engena ngaphakathi siyathokoza Guys, so give the space like a Viva, IPP, viva! Viva! Viva, IPP, viva! Viva! Viva, Bulawayo, viva! Viva! Anda! Thokoze kakhulu Bulawayo mengameli wethu sibonga kakhulu ukuba namuhla kule ngqophamlando yakulomuzi wabatwana ukuthi Bulawayo unathi ukuba sizofezekisa sizoqinisekisa njoba desho ngumntwana ukuthi wabuza ukukhuluma Bulawayo ku-TV kuloko ukukhuluma yikho lokusuqinisekisa sisho njalo ke nathi singabaholi be-IFP ukuthi Bulawayo namuhla nabaholi bonke abakhona sizoqinisekisa khona lokho sizocela ke uBulawayo umsebenzi omkhulu ebesimcelele wona ukuba awufezekise njoba nje nasi sakhiwo nanto uphahla singaphansi kwalo Bulawayo esishilo Bulawayo ukuthi alungangathi Bulawayo lungangomuntu omdala lungangawe Bulawayo uphahla lolu abaholi be-IFP lapho ndini abasebenzile balwenza bahlanganisa kube kufezekise iphupho labantwana ngakho ke Bulawayo umuntu uzodeda yonke inkundla enikele kuwe Bulawayo uqhubeke nomsebenzi kodwa mhlambe sheke ngaphambi kokuba umuntu enze umsebenzi lo ngifisa ukuqala ngokukhuleka enkosini yesizwe inkosi uNdebele Ndabezitha ngibingelele kuyibamba bukhosi lesizwe sawaButhelezi Shebe ngibingelele ke kuwena sowalisa njengosihlalo we-IFP la ondeni isigungu sonke sesiyingi sasondeni abaholi ke be-IFP abangaba sezingeni
lesifunda iZululand. Phakathi kwethu kunelunga le-NEC umfowethu uNhlanhla Msimango, ngiyabingelela Thabizolo. Kunamalunga e-National Council uMgazi obuye abe umeya wethu ngaphansi kamasipala waSondeni. Ngiyabingelela Mgazi. Kubo bonke abaholi bethu amalunga e-National Council avela ngaphansi kweZululand, ngibingelele kubaholi bethu abasibhekele omasipala. Ngiqale ke Mgazi bese ngikubingelele njengomeya wendawo udadewethu uGabi, usekela meya wethu uSomlomo uShenge, ngimbonile naye usekela meya uSomlomo wala endaweni yaSondeni. Ukhona usekela meya wethu eZululand umfowethu uMthiya. Ubuholi bonke obuvela komasipala abasondelene nendawo yaSondeni, kungaba uPhongolo, ikhuleke kumfowethu uMshamase, umeya wethu emkhandlwini, abaqulusi okhona phakathi kwethu, boComrade lona akusiwona umsebenzi kahulumeni, kodwa ngiyababalula abaholi abakhona, yingakho singaphansi kwesandla sikamfowethu uButhelezi. Angigcine ke ngokubingelela ke ubaba uNdabezitha, ubaba kamfowethu, indodana okuyiyona esingayo lapha ekhaya. Bese ngibingelela kumfowethu okuyena esize ukuzokhombisa ukuzwelana kwethu njengeqembu lenkatha yenkululeko nesimo esenzeka beya eralini ngonyaka odlule. Ukugcina kwami ke ukumbona umfowethu ngangimhambele esibhedlela emva kwengozi eyayivelile. Ngalokhu ngilandelela ke kuMgazi njengoba ibona ababe ngabaholi ababehlele lolu hambo kanye nomfowethu uButhelezi, waze wafika la iphuma khona esibhedlela waba ngasekhaya. Sibeke nokuxhumana ke isikhathi eside nomfowethu uButhelezi njengosihlalo wesiyingi, ukuthi bekungaba kuhle ukuthi iqembu le-IFP sibe khona isenzo sobuhle esibenzayo kwindodana kaMageba, ngoba ingozi isuke iyingozi evela ingahlelwe muntu. Kodwa manivelelwe ingozi kuye kube kuhle libe khona uphawu lokukhombisa ukuthi okwenzeka kwakungesikho ukuyodayisa ngezingane, futhi kwakungesiyo inhloso yobudedengu, kodwa kwaba ingozi. Siyathokoza ke namhlanje sisazokhuluma ngale. Bekumele sifike lapha ekhaya Ndabezitha sixolise ngokuhlehla kwezinsuku. Bekumele sifike ngomhla ka-27 28 uAugust okuwusuku lokuzalwa komntwana kwaPhindangene, ngoba sasifuna ukuba sizohlonipha ukwedlulisela lendlu ngosuku lokuzalwa komntwana kwaPhindangene nakube ngasekho phakathi kwethu, ngoba lengane yakho Mageba ilandele inkolelo abantu abadala ababambelele kumntwana kwaPhindangene. Ngakho ke ingakho sanquma ukuthi ngosuku lwakhe lokuzalwa ilona suku esifuna ukuthi sizokhombisa ukuzibophezela kwethu. Uma sikhuluma abantu asibathanda uma kuyiwo okhethweni kuphela. Lengane yakho Mageba yalimala kuyiwo okhethweni. Abanye bebengathi selwadlula ukhetho
ngakho akusekho sisangakwenza kodwa abantu sibathanda kuyiwo okhethweni sibathanda futhi selwedlula ukhetho alukho ukhetho likhona akukho umkhankaso esiwenzayo ngalokhu kodwa nje ubuntu ukuthi manivelelwe ingozi walimala ingane nihamba nayo yaba sesimeni sokuthi mhlambe ngeke isakwazi ukusebenza ngamandla ukuthi kwazi ukuzakhela indlu sithi ke asenze nanti uphahla Mageba esizokudlulisela kuwe ngale ndodana yakho lwenziweke nesimo sokuthi lukulungele ukuba lube ngolomuntu osehamba ngewheelchair njengoba ubona zitepiso ngale kodwa ikhona indawo yakhe yokuthi akwazi ukungena ngewheelchair nasemnyango futhi kulungisiwe ukuthi uma elekelelwa ukuba ngene noma ephume endlini akwazi ukungena konke kosekungalandela njengomuntu osangakwazi ukuba namaphupho ngemicabango ukuthi akwazi ukuthi kulungiseke angifisi ukuthi ke size sifake amathemba amakhulu ndawo ezitha kodwa kuyenzeka ukuthi noma umuntu umlenze ungasekho kodwa ngokuhamba nangokwezokulekelelwa ngodokotela ibe khona indlela yokuba awuthole umlenze wokwakhiwa ukuze asukube futhi ayihambele impilo iqhubeke iye phambili okwanamhlanje sizokwethula lendlu ukuzibophezela kwethu nokukhombisa kwethu ukuthi siyazwelana nomndeni siyazwelana nomfowethu and sifisa ukuthi konke okwenzeka inhliziyo yakhe ithobeke ukuthi kodwa impilo isangaqhubeka iye phambili uNkulunkulu emuhle kuningi okunye Mageba okungahle kulandele ukwazi ukuthi nawe njengobaba ukwesule izinyembezi fisa ukuthi ke bo comrade nonke ngoba umhlangano ukhona ngale la ozoba khona kodwa kuhle ukukhuluma ngento oyibonile ungathi sizwe kuthiwa kade kuvulwa indlu ngale nithi sibonile indlu edluliselwe iIFP emndenini wakwaZulu njengesibonelelo sengozi lensizwe esencane eyalimala kuyo thatha leli thuba ke Ndaba Ezitha inkosi ehloniphekile esisendaweni eyibhekele isilo ukuba ngivule lendlu ukuze ubaba uMageba angene nendodana yakhe sibone ukuthi ngaphakathi yini ekhona bathi ke akusasebenzi lokho kwesikelo okusika nesikelo sekukhonyiswa amabhiloni njengophawu lokuthi ke lendlu siyayivula ngokusemthethweni ngicela ukuthi ubaba uZulu eze ngapha
Comrade no nansi-ke indlu esidlulisela ubaba kodwa egameni likankosikazi. Bambalwa abantombazane abalala endlini bakhona kodwa bambalwa kule ndlu njengoba-ke ibona baba nansi nempahla ifenitsha. Sifisa ukuthi impilo ibe elula kwindodana yakho. Wonke umuntu omusha uma ekhula uyayethi ngifisa ukuthi kube ngendlu into yokuqala. Ngiyababona-ke labaqala ngey'moto kodwa nje uyayethi ngifisa ukuba nendlu. Umfowethu uNkosinathi nansi indlu ngithumama mama siya kwemukela usixolele. Amadoda ayahlupha ngoba sukanakane odwa, kanti siyazi ukuthi wena umuntu wathwala ubuhlungu obukhulu ngenkathi kwenzeka ingozi kwindodana yakho. Siyambonga kuNkulunkulu ngoba singena phakathi kwaleli khaya namhlanje sizonikela nansi indlu kwindodana yakho. Ngizocela-ke siye naye bedroom ngenxa ukuthi usesimeni sokusebenzisa i-wheelchair. Indlu la yangasese siyilungisele ukuthi ayibe ngaphakathi ukuze noma ngabe kufika siphi isikhathi angabe nomthwalo ukuthi ubani umkhiphela phakathi kobusuku. Mama-ke no baba uZulu ubaba usesele ngaphandle khona bese nansi indlu eyikamero nanti futhi elinye ikamero ngaliya omabili alungisela ukuthi angalala kulo umfowethu uNkosinathi. Umndeni-ke thina indlu esesiyidlulisela kuwe baba nomama kodwa ingeyendodana. Umuntu nje onezwi lokugcina indodana kule ndlu iyindodana kababa uZulu nomama uZulu. Ikhona-ke i-TV kusafuneka sithole i-ID yakhe ukuze ikwazi ukuthi iyofakelwa ngokuqondileyo i-DSTV ngoba ngaphandle kwe-TV sekuyithoyizi lokhu ngama-television. Ukuze impilo nje ibe lula nabafuna ukukubuka akubuke eduze. Siyaphola kuNkulunkulu ukuthi usazomenzela okuhle undodana njengoba iminyaka isengabuyena ngokukhula ukuze nje ingozi egcine nje ekhohliwe yiyo ukuthi yake yamehlela yambeka kulesimo akuso namhlanje. Ngibona ukuthi-ke asiphume-ke siye ngale mhlampe-ke baba nomama nje ngaphawula amazwi amafishane la bese mhlawumbe-ke sibuyisela kuwe shenge nisihola ngoba kukhona la kunomhlangano ngakhona.
indaba ezethu mayikhona amazwi amafishane kuMageba mayikhona amazwi okuthokoza nje amafishane ngoba uMageba sazokhuluma ezansi awasuka ithamazwi phakamisa ukuyibonga umazwi umongameli weqembu le-IFP wezulu kukhona laba abalekhoza phakamisa ukubonga i-response ukuze bayithole njengokusho kwempilo izingane ngaqala kwasondele eduze kwami kwangababa saba abawaziyo ngoba ingane yami isithola inkinga wavela akaze ubale kwazi kwaba segcineni nginawe ngiyabonga hle nawe amanye yebo uMageba bese Portugal bazongisuka zokuyeleza phefumula wesukananga ngenyanga mhlambe ngoja asibeke ambalwa yokuba egameni labantwana lapha esikole ukuthokoza nje kakhulu ngalo msebenzi namhlanje konke zokwenzile njengoba iqembu le-IFP likhulu kangaka namhlanje suke liqale kuwo amazinga lapha phansi yibo abantu abagcwele laba lakhaya ize belikhulu njengoba lindala siyabonga-ke lokho ukuthi anikhohlile njengoba kufike wena la umongameli weqembu lokho nje kuchaza lokho ukuthi anikhohliwe kufanele kuze kufike wena ukuze uyothula komsebenzi namhlanje siyawubonga kakhulu siyabona ukuthi cha achithwanga necala umuzi usezingeni nje lesimo esiphila kuso namhlanje muhle nje kakhulu ngoba siyathokoza kakhulu ngalo msebenzi ngicabanga ukuthi isikhathi sokukhuluma sazoba kwenje siyathokoza egameni lomndeni nesizwe esiwenzelwa makwenzeka lokhu okulalela endabeni qala ukuthi ngibani awukade ukulala impela la ukhona so into esuke yenzeke la ukhona isuke kuyinto esivelele sonke khona uzokwesulwa lezo sithokoza kakhulu lezinto ukuthi wena mama kunokudla esikuphathe ngale asifisa ukuthi sikwethule phambi kwabezindaba ngenxa yokuthi kusuke kuhambe isithombe okungesizo kube ngathi nibukisa ngokuswela kwabantu kanti kusuke kuninjalo manje umuntu wayevelelwe isimo esikhuni noma futhi ethola indlu niye nifike nimphathele ukudla nimphathele impahla ngenxa yokuthi indlu iwumshikashika uma ungena kuyona sikubeke ngale yana-ke endaweni okuphekelwa kuyona ukuthi-ke nizokwazi ukuthi nibhekane nesimo sempilo ukubheka phambili siyabonga kakhulu-ke Mageba Yeah.